Mntanami mawakhuthule, mntanami ngizowenze njani, mntanami mawakufile, mntanami ngizowenze njani, Akuvumi Ntule, mina mangimbona elele kabuhlungu engihambathile, Akuvumi Ntule, mina mangimbona elele kabuhlungu engihambathile, mntanami mawakhuthule, mntanami ngizowenze njani. Ngiyabingelela enhla nasezansi lapho kufinyelela khona iphimbo lami lonibingelelayo iveze lisha umfoka Luthuli odume kakhulu ngeqhude lemzezo bathi legend umaskandeki abazi kangcono-ke angikho-ke lapha-ke mina kodwa-ke lapho engikhona mina ngila kutheni no ngane zakwethu ngithi angeke ngithulele na umsebenzi engiwusebenzayo noma engiphezu kwawo njengamanje ngiphezu kwe-single track ethi Akuvumi Mangithule. Ngane zakwethu ngiyacela niyamukele niyithande niyithakasele futhi bese niyayi-download bese niya-subscribe ngane zakwethu ni-comment ngane zakwethu ku-Instagram naku-YouTube naku-media everywhere ngane zakwethu. Ngiyacela-ke uma ukuthi khona ufuna ukungilandela kangcono mhlawumpe nofuna ukuxhumana nami noma ufuna ukuxoxa nami angilandele kulezi nkundla zokuxhumana ku-Instagram ivezelisha_legend RSA ivezelisha_legend RSA kanti ku-Facebook soka le ntombi yakho Luthuli. Ku-Facebook ungilandele nje uhambo lakho ipage soka le ntombi yakho Luthuli. Kanti ku-WhatsApp ungangixhuma kulezi nombolo ezilandelayo 071 62 07507 071 62 07507 kanti ungaphinde futhi uWhatsApp nanansi enye futhi inamba 0760 574471 0760 574471. Ngane zakwethu ngiyabonga, ngiyathakasela futhi leli thuba, ngiyabonga nje kakhulu.